So izolo kade kudlala Orlando Pirates versus Stade Abidjan. Orlando Pirates wine yamnandi wina ngo-3-0. Bekuyigame emnandi le yabo. Igame le Orlando Pirates bingawina ngo-5-0, ibingawina futhi nango-6-0 because imosha amathuba amaningi. But angizeli ukuzokhuluma le game le. Yabo ngikhulumile le game ngayiposta le ka-YouTube. Indaba engizokhuluma ngayo namhlanje ngizokhuluma le ndaba le yaSaling. Yabo uSaling izolo akangenanga and ubengekho ebhenchini. But abaningi bambonile kuma-stands. Yabo bengithi ngizokhuluma ngayo le ndaba izolo kwala ukuthi bese ku-late izolo angikwazanga ukushaya ivideo yabo. But ngishayile le match review ngahamba uyibheka lapha ku-YouTube ikhona ilink kwibhaya. So indaba yaSaling ubengekho yabo nje wabengekho nje. So kwindaba yaSaling bafethu siyasoka indaba yaSaling no-Orlando Pirates. Abantu abaningi bathi uSaling udila nama-personal problems yabo bathi uneyinkinga yena himself. Kodwa umuntu onehlo lomuntu osile ekhanda uyabona ukuthi ayikho lento eshiwo lapho. Ayikho lento eniyishoyo ukuthi uSaling udila nama-personal problems. Cha, akukho njalo. Khona into eyenzekalayo. Lento lento bengihleli ngisho yabo about uSaling no-Orlando Pirates. Kukhona izinto ezenzekalayo behind the scenes. Yabo because simbonile ezojima ahead of this game. But simbonanga kwi-scheme, simbonanga futhi ebhenchini. But simbonile kuma-stands. Nayi into engifuna ukukhuluma ngayo. Ungosikhathi ekora lo mjidelo uDion Hoto, a beautiful goal from uDion Hoto esuka e-center full sprint yabo. Nanombawo bengaliselebrateele la goal le. Njowana bona la uSaling akacelebrate yabo. Abantu abaningi baloku bethi ha uSaling akasa-celebrate nama-teammates akhe kwenze njani uSaling. Cha bafethu ningayibona le video le. Akusiyena uSaling kuphela ongayishaya izandla. Mhlambe niyanibone le angle le kuphela. Lo ushuthile mhlambe ushuthe le angle kuphela. Yabo. Yes, uSaling akacelebrate la. Mhlambe uSaling yabo. Mase uyibheke le angle le. Abahleli phezulu baya-celebrate. Nabanye abadlala bawu2 ekhoneni aba-celebrate. Nangi noSaling la aka-celebrate khona oyibhekele phansi yabo. So ningitshela ukuthi mhlambe uSaling kuphela onenkinga. Yes, ngenza kube khona inkinga ezikhona between Orlando Pirates noSaling. But don't tell me ukuthi uSaling mhlambe akafuna ukucelebrateela ama-teammates wakhe because if you remember lento le abantu abazama ukuyenza right now uma ukhumbula kahle uLodge neOrlando Pirates babe go back and forth yabo indaba zama-payment yabo warawara. But I don't want to dwell on it too much indaba yaLodge. Manje sengibona abantu abaningi abasupport Orlando Pirates bethi uSaling akahambe mengekho happy ku-Orlando Pirates just for that goal nje ukuthi akacelebrateanga umjidi and futhi nibone uPeace ukuthi yena akayishayanga izandla. Kodwa nabo abanye abadlala anibadinelwe laba. uSaling kuphela enemdinelwayo ukuthi akayishayanga izandla. Cause yini uSaling noma mhlambe ingoba uyistar udumile. Ngafithi yekeni lento le yokuthiwa abadlali. Yabo lento yokuthiwa abadlali online iyabheda bafithi angiyiphasisi nje mina. Musupport Orlando Pirates, stick with your players. Yabo, stick with your players. Like ulwela abadlali bakho because uma wena as a fan ungamlweli umdlali wakho uvumela ukuthi ama-opposing fans athathe i-advantage yabo. Ama-opposing fans azothatha i-advantage ukuthi hayi Orlando Pirates imistreat abadlali yabo. Fight for your players. You see ukuthi umdlali akekho happy, so why wena ufaka upetrol kuleyo situation leyo because ama-decisions azowathatha azobe qhamuka kuma-fans. Uzobona ukuthi ama-fans aseyangijikela nawo yabo. Ngithembele kuwona ukuthi azongisupport because thina as Orlando Pirates fans siyabasupport abadlali bethu. So thina masizobheka masizobaflathela futhi labadlali abangamele sibasupport bazobona ukuthi i-management iyangiflathela nama-supporters ayangiflathela. Obvious umdlalo uzofuna ukuhamba ku-Orlando Pirates. Obvious uzofuna ukuhamba. So bafethu yekeni lento le. Support your players. Singama-fans. We are supporters. We should be supporting this guy. Yabo, don't bash this guy online bafethu. Yabo kumbasha online iyabheda leyo nto yekini. Because right now kuduma ukuthi uSaling aklephanga uSaling but amanye ama-teammates beklepha. But leya clip ade niyivezile niveze uhalf we-clip. Aniyivezanga leli side leli. Yabo, aniyivezanga leli side leli. I know some of y'all niyamthanda uSaling but lento ayenze aniyithandanga. But ibukeni ngelinye iso lento. Ningayibuki nje ngeso lenzondo. Yabo, siyayithanda sonke Orlando Pirates. Yenze kahle iOrlando Pirates izolo idlale ngekho uSaling. But ningakuboni lo njobe engadlalanga nenza kahle. Shuthi adingakala. Benisho the same thing uTete ngekho.
nisho the same thing uTete engadlali izolo udlalile uTete saqhubeka sawina yabo. So abadlali bonke sebadinga. Right now we are fighting to win ama-titles angempela. So asikwazi ukuxabana sisodwa ngaphakathi because leyo nto leyo izodala uqhekeko yabo. So iyekeni leyo nto bafethu ngiyanicela yabo.